Sendile, Tanam, Sendile, Yamonte, Sendile. Manzela mnganami kunjani mfowethu lalela phezulu uzongifica nje esangweni ngikulindile lapha ngicela ngamselingane yami lalela lapha uzochazela yonke into masufikile usho ngiyachazela ukunuka yini uzomchazela ukunuka ngiyangizwe uDlamini ukuthi ukhuluma ngegama lami sezwana ngizomthola sizobuyini ngizomthola Hey, let's turn up. Hello. Yeah, tell us something, man. I forgot, man. Making a tip, man. Oh, it's shy now. How's it? Hey. Where's Lamin? Oh, Jay. The pillar was over there. Hey. It's a story. Kwamna lempilo lengiyiphilayo kahle kahle angisayazi. Yazi ingakho ngakhetha ukuba single. Ngazo zona lezi inkinga lezobhekana nazo. Ukushawa unkosikazi wakho. Uyazi nje solo ngaphela lo msebenzi. Lo mfazi akhe ekhaya usaphela uliswana. Angazi ngizokwenza njani. Yazi bengicabanga la. Qhamuka nombono futhi. Ukuthi ngaba njani inkinga yakho sithiwa sambe soyibika. Wo, enduneni emaphoyiseni. Emaphoyiseni. Hawu manje. Ufuna ungiphinde? Kahle Dlamini. Ngiyaphi? Emaphoyiseni. Uyazi ukuthi lesi story. Sinamaphoyisa angitshela ngayo. Ngizothi mina njengendoda ngobika lelo cala. Uyazi bazobe bangihleka. Yazi lamaphoyisa okhuluma ngawo azobe ejabulela ukuthi kwanda esibani. Usho ukuthini manje? Yabo nje begqoma bulletproof. Yeah. Ephethe isibhamu. Yeah. Nawo nje ayafa, ayashawa unkosikazi wakho. Uyazi nasi story njengamanje kuphuza mina kodwa yabona ngasidakwa. Ayikho into njalo. Wesdlamini. Asambe ngiyakusiza. Sister, ubona ukuthi umono right dog. Dlamini ngiyakusiza ngithi asambe. Ngoba ngishaya kancane. Dlamini asambe. Sukuma sambe Dlamini. Dlamini asambe. Ya madoda. Ngamsisi. Sizobika icala. Icala la. Khuluma. Uma. Yebo sawubona. Hayi. Khuluma ushayishe ngokwenze njani? Hayi nendoda ishusha umfazi wayo la. Cha Dlamini, usukuthi nendoda eshawa unkosikazi. Wathi wena ushawa unkosikazi wakho. Wezoni. Awuzongizisa la. Naku majazi. Shawa umfazi. Hayi bomfazi, khona amadoda aseshaya umfazi le minyaka le esiphila kuyona. Amadoda aseshaya abafazi. Yabona kanjani lena? Benza manje abahleki. Abantu abehleka nje nabo. Kufanele inkinga ezingaphezulu kwamandla. Obani bona? Kahle wena ukuthola indaba zakho kwamanje. Lalela la. Usufuna ukulala la stopsini. Majazi abanda. Asambe. Abandi majazi. Awona story right. Dlamini asambe. Angisayi. Nje azangi umfazi wamswaye sekuya. Intombi yami. Indoda eshawa umfazi. Anele. Ile siwa manawe sanele. Wezanele. Koko wezanele. Anele. Wezanele. Hola. Ngena. Ya. Yebo Dlamini. Wezanele. Dlamini. Bakumuza ngakho. Khona ba? Akhomuntu Khona ba Dlamini. Khona ba? Wezanele. Pula. Barulho. Maphoyisa. Sanibona. Siyazwa la kuthiwa khona umuntu wesifazane oshaya umuntu wesilisa. Yebo baphoyisa uye lo ngishaya. Uy. Hola, ngishaya umfazi mina. Umuntu wesifazane. Awukasimfathi, ngathi yena le ndoda yathi izobika ikhesi ukuthi ashaya unkosikazi. Yena umajazi. Uzoshaya abantu namandla. Ushaya umfazi kanti.
Uyazibona nje. Unokuthini majazi? Ngiyobika icala emaphoyiseni. Aninginaki. Para kuphela ngisho iminute ingenile la. Sengena amavini awu20. Hey. Zulu, Ngiyayibona nini? ngobophe le nto leyo kusimoshe isikhathi siyogaza phambili. Ukupuyisa wena. Ayi mazi nami ngisula sibile ngamboni. Uhleli uthetheke la phansi usinekile uzongitshela ukuthi uyihla umazi insuku zize zibembili. Kahle kahle ngani ukhamseleni la? Uma ngiyafunda futhi ngiyabhala. Nya. Okay, makufunda wena thina fast silale singadlile thina la endlini. Awuhambe kuyomthengela insuku ufuna ukubheka bese ubuya uyaphindana. Okay, maqo 30 minutes soseqedile ukubhala. Habe 30 minutes zokusuqedile ukubhala. Wesili uyangolozela yini? Wenze njani manje? Uyangolozela. Ngixolisa manje. Kwenzakalani la? Sanibona abantu bomthetho. Yebo mama. Kwenze njani ngahlaselwa yini? Size sikuthole. uDlamini usasitshele konke ngawo. uDlamini usentshela ukuthi ngenze njani? Wena uhlumeze ingane la endlini. Ngokudisiplina nje ingane yami. Sekuzovela nje kugaleleke nina la ekhaya. Lalela we mama. Silindile ngiyahlukumeza. Lalela we mama. Ngiyahlukumeza silindile. Lalela we mama. Ngiyayizwela. Lalela we mama. Ngizizwela ke nani mfana bomthetho ngiyayizwela. Zulu, umfaka uzankosi. Ngimeza bonke abantu ukuthi onepeace. Kumele uhlala ngaphansi kokuhlala abantu abafana nawe usikhathele lokufonela yena. Ukhathala nina. Hayi asamba. uDlamini ngiyotshela zonke indaba. uDlamini ufuna kumina. Alibambele ngashona uDlamini uyakhuluma phambili. Uzolithola usizo. Ungakusakhala mntanami, uzolithola usizo yaso. Sambe khona mama nje uzosebenza naye. Nangu mama uzobanjela ngaphandle basebenza. Sabona sindile phela. Unjani sisi? Ukhuluma noma makhathi wala bhekele osiza abantu. Odile kakhulu inkinga nabantwana. Utana ngizile inkinga yakho. Ngizohlukumezela kwakho. So angisazi ukuyele emva. Ngizosikuhlonga kwenzakalana ekhaya. Kodwa ngifuna ukusho kuwe namhlanje usufikile ekhaya sisi. Ngitholele ekhaya. Usuzoba right uzofunda. Wese siyabona ukuthi ekhaya. Usuzoba right. Umdlalo 16 Days of Activism obhalwe Nokulunga Madlala ngaphansi kweDejavu Media olusana nokugebengu olusana nokuhlukumezwa kwabantu besifazane olusana nokuhlukunyezwa kwabantu besilisa sisiphansi ngodlame phansi phansi ngodlame phansi phambili ngokubambisana phambili phansi ngetshene bezwale ngiphansi phambili ngozwana phambili